Sanibonani guys, igama nginqobile niphathele nqampa kuzokwenzeka kuthando nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuvezwe ukuthi uSineya uzobe nje egqolozela uyise emehlweni emtshela ukuthi akazi naye ukuthi ubani uyise wale ngane le ayiphethe. Sakhumbula-ke guys ukuthi-ke kulolu suku lanamhlanje umbuzile uMsileko ukuthi hawu, kanti ubaba wale ngane akusiyena lo owathi uyena? Wathi uSineya hhayi, nami angazi. Uzobuza-ke uMacele ukuthi yena wazini ngobaba wengane, wathi eyi, ungangibheki nami ngifana nawe, angazi ukuthi ngampela ubaba wale ngane ubani. Kusho kona-ke guys ukuthi okwamanje-ke ingane kaSineya ayinababa, futhi hhayi ngoba nakhu emlahlile umntwana, noSineya uqobo lakhe akazi ukuthi ubani uyise wengane. Akupheli lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe siyahamba-ke uyobona uLwandle ne-girlfriend yakhe le ekhulelwe. Ebese siyabuza-ke ukuthi ngabe ngampela-ke lo mntwana omphethe ungumSeleko na wale khaya na? Amane u-girl aphendule ngokuthi hhayi, kanti asilindile yini ama-DNA result. Yo, siyakhumbula-ke guys ukuthi uMacele washo kahle ukuthi le ngane ayisoze yabizwa ngokuthi uMseleko ingakayenziwa-ke i-DNA test bese kuyaphruva ukuthi ngampela yakhona kaMseleko mande ngampela-ke bamamukela nayo u-girl nengane ukuthi hayi cha, sebeyilunga lomndeni. Hhayi-ke guys, akupheli futhi lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe eseqoqa zonke iy'ngane zakhe ay'khiphe ziyoshaywa umoya, kanti hhayi njengoba nje ey'khiphile uzobe-ke ey'zela ne-surprise. Uma ngabe-ke uzobe esephatheka kabi ukuthi hawu, yindaba ethatha iy'ngane zakhe-ke ay'khiphe engamtshelanga yena njengonina ukuthi hhayi uzohamba ney'ngane. Kanti uMseleko vele ukwenza lokhu nje uney'nhloso ey'thize, akafuni amakhosikazi akhe azi ngale y'nhloso anazo. Kuzothi mase sekufikiwe-ke la kiwa khona-ke nabantwana, ebese eletha-ke ingane kaSamkelo ayikhombise-ke wonke umntwana wakho laphaya. Uzobe nje kumletha kumntwana esho ukuthi hhayi-ke batabami, le ngane lena-ke ingudadewenu, igama layo uMethuli. Hhayi guys, oMpilo bamane bagwajaza nje. Hhayi-ke angiyiphathi-ke ekaMpumelelo, umane nje yena wayisula ikhala into engekho. Bonke oLwandle laba, ngisho naye u-Abo, akekho nje okhombisa ukuyamukela ingane noma ukuthi athi hawu ngampela wozalana girl, wozalana nana, ithi ngikugone phela, nangu udadewenu, nangu umfowenu. Bonke nje bamane nje bayibhekisa le nale, kubonakala nje ukuthi abekho happy ngokubona lo mntwana. Guys, aphela lapho-ke akamanqampunqampu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile niphathele nqampa kuzokwenzeka kuthando nesithembu ngosuku olulandelayo. Kuvezwe ukuthi uSineya uzobe nje egqolozela uyise emehlweni emtshela ukuthi akazi naye ukuthi ubani uyise wale ngane le ayiphethe. Sakhumbula-ke guys ukuthi-ke kulolu suku lanamhlanje umbuzile uMsileko ukuthi hawu, kanti ubaba wale ngane akusiyena lo owathi uyena? Wathi uSineya hhayi, nami angazi. Uzobuza-ke uMacele ukuthi yena wazi